subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amabenzo TV. Kiphetshwe Premiership. Orlando Pirates 3, Chippa 0. I'm joined by my brother Ikama ubani uphuma kuphi baba wami? Umthandeni wakwantshangase baba. Yebo. Baphethe kunelofu. Igame ibone kanjani baba wami? Igame ibibalansile ku first half na ku second half but la iChief ilale late man. Yeah, ilale late. Iyalala. Iyalala iChief. Ayilali. Kenzakalani iChief? Ayilali. Abacoach or abadli before igame kambani ngawo? Angibandastand. Problem yabo ilapho kuma strikers. Kuma strikers ayipala kaliboni. Abana strike. Abana strike. Badlala lonke. Yes. Game nje Pirates ayibengaliboni bot. Ibengaliboni Pirates. iPirates isindile namhlanje. Benenhlanhla noma bewini. Ibenenhlanhla. Balalile nje late abantu. Benenhlanhla iPirates ayibenenhlanhla. Futhi nje bazodlala kanje isawudlala nama hayi abayindawo. Uzoyibulala iPirates. Kakhulu abantu. Uzoyibulala iPirates. Abana defender, abana ma strikers. Abana lutho. Umbuthuma yini mawuthi abana ma strikers? Umfana wami Madoda okhulele kumina Lamonda. Umbuthuma yini mawuthi akana strike? Problem umbuthuma usafuna ulungisa into zakhe bot. Akakahlangani. Hayi makamba emsamo lapha ushisile lento abuya azolento. Umfana wami lo ngiyamthanda lo. Ngiyakuthola kodwa mina emsamo Ulungisa into zakhe. Striker lesiyana. Niki man of the match baba wami siva. Man of the match number 7 we Chippa. Number 7 we Chippa. Yebo. iPirates ayiphi lutho. Hayi ayikho lo.